Audio Jungle. Audio Jungle. Kozi FM isikhathi ku-22 minutes past 5 ntambama nakuKhozi FM Khozi umaphiko philini sibe Mr Magic ashalika Juma nakujombo Jogo Misavam ni how masi calling on the highest level la kuKhozi FM no Jadu God Mr Magic kuthomba kumnandi routine winner lapha ekhaya namhlanje sikhona hamba noSimamba ngaba no Zandile Tembe we are calling on the highest level kuKhozi FM Mr Magic. Oh my God. Mfethu ngeke singenze kanje noma sikwamukela ngalendlela mangabe sikhuluma ngomandla onjinjo phaka amagwaza osebenza naye isikhathi eside futhi ngiyajabula ukuthi la iduze wakho khona uSima umntakambatha hawu suka ukhipizana khona no Zandile Tembe uZandile Tembe bekade ke umphathi wethu kweze umphathi wenhlelo umphathi wethu la Yasho. kanti ngaphambi lokho ubekade eproducer uhlelo lesekuseni ngaphambi ukuthi asuka bomphathi bese ngena uSima eproducer uhlelo lesekuseni uMandla Magwaza technical producer wena usakaza uhlelo lesekuseni asikhulumeni ngalensizwa bafowethu mhlamba sibingelele kubalaleli boKhozi FM namhlanje ntaba majatha ngijabulela ukuthi ngihamba noZandile Tembe ngihamba noSima ishow yasekuseni uyakhumbula ukuthi ngade ngenza 3 to 6 yeah kufuna ngowenza ibreakfast show ngangino producer ubani uZandile yeah technical producer ubani uMandla Magwaza. Magwaza and then my co-host uSibonga uSibonga umngado kaZungu ubabngadi so ubona unjinje ekseni ukusebenza kwethu ukukhumbula iprank yaduma ama pranks aduma kakhulu ayehlanganiswa uyena umsindo wama pranks la ka Felix ayenziwa uyena unjinje wakhe yeah so the first show sila kuKhozi FM ekseni it was too much yeah sonke okafeli Felix engakazi angasaka umahlaya kuphela ngina engakazi ukuthi angakazi angazama ushoniwe kube kasibili so unjinje siba naZandile uyena mayihlanza umsindo we prank Yeah. uyena menza show ukuthi ne feature isithangami Yeah. igama lesithangami la qhamuka noSibonga because besebenza kamnandi ekseni so umsindo kaMandla siyibona ivoice yakhe kodwa ukuthi le voice le voice nanzi le voice so kusebenza with the team enjengo Zandile noSima it was powerful uSima ungena after siqalisa noZandile kwi breakfast show yeah but thina unjinji bese intwana efika sonke ne first show kwi breakfast show sabambana ngoba ngangisaba ngisuka ku 3 to 6 ne team enje noSibonga uyesaba sonke uZandile sesaba kodwa sani mase siqela sathi wow yeah njinji wami madoda Sima noma ngiqale Zandile umntaka Tembe ngaphambi ngize kuSima ngoba uSima ungene ngemva kwenu yeah mazana ngiyaphila sisi Ngiyaphila njani Khona kwena ngiyaphila kakhulu bingelele nomlaleli ekhaya yeah usebenza isikhathi eside noMandla phaka amagwaza njinji kusukela eseuza kwenu nididiyela uhlelo lasekuseni Yeah. ngaphambi ukuthi umphathe Yeah. yeah sibayiza yeah futhi angikholwa ukuthi khona la kangibiza khona njengomphathi ngangiqhubeka ngutembeni Hawu. ayithi methi tembeni yeah madoda bendingazi ukuthi ke sekunjinji Yeah. kodwa ke esijoyini unjinji wayekade ephuma ka sales sure so ngiyakhumbula ukuthi abekhulu esho ukuthi uyasihlanganisa njengetimu sitshela ukuthi kuzoba no technical producer ngoba inhlelo zokhozi zaseyiqala ukuqiniswa kwakungokuqala kuba futhi ne-support ukuthi ube khona sengine producer kuyi breakfast shows be Yeah. akekho ekhona ngaphambi kwaMandla Magwaza Exactly. So siyafika noLinda siphuma ntambama uSibonga kade ekhona ekseni unjinji mhlawumbe uyena umuntu esasi ngenayo Sure, ishow ukuthi kahle usidingani. ukuthi Yeah. yabo naye nje ngikade ngibuka izithombe nje ukuthi yabo kwakusawumpanyanani nakuncane kunendlala nyani kunendlala ingadle engakhuluma ke kakhulu No, sure. isaqala Yeah, yambona sound. sesakaze safika wayedla nje la emlomeni uthi mangabe sesingalena ke kwi producers studio ila sasidiscussa khona ke into eziningi mina naye Yeah. and I think mhlambe noSima will attest to this ukuthi
ukuhleba okuningi kakhulukazi masiconspirisha against umsakazi masibona ukuthi hayi content singayiboni kahle bekuya kwenzeka e-production studio because bese sithi masisibuka ulinda sithi yambona ke mbukeke manje Kanti amkhona zisebela. Yambona ke manje nabo ke athi awuthembe uthi ngigijime uzoyiskip awuthi ngimtshele ukuthi senze kanjani so and mhlawumbe mangibhekisisa nje u-technical producer ube umuntu vele ongasuke engakhulumi kakhulu ngoba bande ngomsindo yabo and ube yasitsheleke mesiphathela ugesi wento ngoba i-team yethu yasekuseni sasi strict kuthina sodwa yabo ukuze i-product izwakale kahle so saqala nje ngelinye igiya sasebenza kahle naye interesting character unjinji kwanekhanda eliqinile elithuli futhi kwakuthi nomuntu usumtshelile ngiyakhumbula nje ulinda mayikhuluma ngendaba yama prank umsakazi lo nimshoyo wayekabe nama challenges ukuthi lo umsakazi hayi umlando lo kunjalo Yazi kwakuthi bekuba nama challenges mhlambe ehluleka ukurecorda sasithembe wena ukuthi uzohlanganisa so kwesinye isikhathi kwangasika ukuhlanganisa kuphela into ababe recordile sasinaka ukulindela kuyena ukuthi uzosebenzisa icreativity yakhe ngokusebenzisa leyo content ukuthi asinikeze imsindo and ngiyacabanga ukuthi senza ihistory ngesikhathi sethu masicabanga ukhozi nebreakfast show ngaleso sikhathi esenza ngayo and kwanyuka from then onwards Kobosma the bar was just set yaba high waze wa and I think uMandla masimawuza noma kukhulunywa mhlawumbe yena umuntu okwaze ukusakaza wakwazi ukuthi abe ivoice wakwazi ukuthi abe u-technical producer and akujwayelekile ukuthi wonke umuntu akuphathe konke kanye eyedwa Elumphathi Talking ngomnandi ka NSTC hamba no French Montana bethi allow umsakazo kuhamba phambili cause FM sikhumbula ke uMandla unjinji umfoko amagwaza sinayeke la ulinda uMr Magic usibiya osebenza isikhathi eside ke na uMandla umfoko amagwaza kanjalo ke la no Zandile Tembe obengumphathi ke wethu la emsakazweni kanjalo ke la no Sima umntakambatha osebenza naye ke eside isikhathi futhi ke unjinji Sima ngaya kwethu ufike nawe ethimeni lesekuseni Gaddafi uGaddafi so yeah ufike ethimeni lesekuseni ufikela kena uMandla for amagwaza neproducer uhlelo lesekuseni yeah abheka awalela bazi ukuthi ikhayo sela yabona ushilo Matembe makesho umphathi wathi ene balinyusile igiya balinyusa igiya ngafika mina ngangidoje kwesinye stage ngale yabona lesi samagagasi ngelunch kanti kuzo interview akala hayibo kanti uba follow umatch wathi wabona umunye umama ongenayo angimblame ngangifaka iwiki phela ngasesikhathi but ke Matembe wayo sengiqasha yena sengisenza ngahlala nomagwaza so mangifika ngabona lo mfana lo okhuluma ibass bese kuba uMagic oyistar sala ishowini manje ngifitha in kanjani la yabo so njengoba yasho Matembe ukuthi sibuye sihlebe yabo sihleba kakhulu uMagic kakhulu siyamazi uMediniwe siyamazi uMejabulile nikhuluma nodwa ningale production studio siphinde sihlebe nayo uMatembe umphathi wente angisindanga abantu sisho ukuthi yazi uMatembe lento masingayi approach kanje uzosifaka enkingeni okungcono mhlambe wena njinje ungamfonela wayile uMagic azoyenza lento emoyeni no distraction yabo sikwazi kwezinto sikwazi ukuphuma ecaleni kodwa bekumnandi ukusenza nonjinji ngoba ngoma pranks nabo kipizana nako konke ama skits besiwenza it was nice usebenze nonjinji unjinji understand ukuthi mina I'm a child at heart ngiyakuthanda ukudlala mina kakhulu emsebenzini inkinga uMagic uyafuna ukuba serious kanti mina vele ngithanda ukudlala so it always worked kahle within the team unjinji wanenhliziyo enhle and ukusebenza kwethu naye kwamenza naye yabona ukuthi kubalekile ukuthi ingane ngaphakathi kuwe uhlala uphinde uyikhiphe udlala ungathathi into serious nasonke isikhathi but ke hayo njinji ke bathanda amantombazana yabona ngathi vele ngathi lento leyomphathi ngathi into yasokhozini ngathi into yasokhozini yabo into yasokhozini manje sima sasithwalo samantombazana yini yasokhozini manje sima ile yamantombazana ngibabuka nje inkosi yamenzana Yazi mina ngiye kuzandile noSima ngithi menzana hayi bathi ngithandaze
Yabona into sasizibone ewindini. Mphathi abantu sebemise ewindini. Ngisho kunje ngithi wale link le ayishoyo ibhuti omdala. Ukhona umuntu osemhlobo ngiyazi language maseyishintsha. Kanti same thing nakunjinji but ube nenhliziyo enhle unjinji eyithanda ingane zakhe. Yabo kakhulu eyithanda ingane zakhe. So and siyabonga ukuthi uNkulunkulu kwazile ukuthi Oh yes, uNkulunkulu usibolekile unjinji. Saba ne-experience emnandi ngonjinji. Yabona unjinji ekhaya kubo mhlambe bazi linye iphathi. Thina sazi konke. Unkosikazi wakhe mhlambe abodade bakonjinji bazi uMandla Magwaza. Thina siyamazi uMandla Magwaza njinji wabantu. Unjinji wabo. Hayi nami ngangisho ukuthi cha unjinji wabo impela. Unjinji wabo. Ayo wami. Mina ngiseceleni ngibabonga ngithi mina ngithi nona ngitshathe ekhaya hayibo nanga unjinji ngithi hawu uyazi ngiphethe iBhayibheli lalithi ngithi maye lokho ngisumba ngithi ngikhuzi ngithi nenzani Khona. hey wenjini la ukhona bafo nganikhuza nothatha Lama uhlayondlela. Yani madoda. Babonisayo kakulandela kanjani emsakazweni. La siyabatshela abalaleli mhlasa sathi umhlala phansi ukuthi osibe abasiyala kanjani masifika la emsakazweni. Ukuthi igama lomsakazo. Balekile uhloniphe igama lomsakazo ulmele igama lomsakazo ulmele. So ixoxa leyo mhlasa suka la ukuthi babethini osibe babethi limele igama lomsakazo limele kanjani. Akho sizovakashela intokazi lapha ereception ekwakuthiwa zizobhiyoza. Azodana mzazomculela nomsakazo uthile. 14 minutes to 6. Wamehlo anzimazazo. Noma zayizobholoka yini ngoba kwakuthiwa uyathatha. Isikhathi ku14 minutes to 6 kantambama. Ngasho ukuthi banezobholoka ngoba bafethu siya indabeni ngo6 kanti kukhona ihlelo libalekile lezo ndaba yokudlulwa nje kuzo bakithi kudlula nje kodwa mhlawumbe futhi asibuye tata mbongoba ukuthi emsakazweni abantu abanjengonjinji Sandile Mdlalosi Sandile Tembe noSma naba unomfundo Mkhize nabanye uAyanda Milans la emsakazweni bayifakile igalelo ikakhulukazi mina ngifike ngimncane kungekho technical producer kungekho content producer kungekho lo compiler wena uphinde ube u technical producer abantu abaningi abazi ukuthi ijingle ayithi ukhozi FM lethu say ngoba ijingle yami ngoba ngeke nga producer bakithi siphatani ngokwami kwakuthi both wenzani no ayinto ayifaka lo msindo onjiji ke lo onjiji lo bebewenza ngecomputer yena wenza zakhona manje nawe uyangena lapho ukuthi ukhonka kwami kwejikile so ufika konjiji basikhombisa ukuthi kahle lezi zinto zenziwa ama effects enziwa ngecomputer zasenza ngezwi maybe uthi effect uthi ngitshela ina ijingle yami uthi i-effect yakho kodwa angikhohla ngelanga simana wezandile eshaya ulinda unjinji siyangibiza uzongizwisa engakamlalelisi usibiye andiyabona ukuthi ma-ses record i-promo senze i-promo ukuthi wonke lokho ukuthi ayi qala phansi umasipala wasemsunduzo konje ayi man awubuyithatha uMandla wayerekhoda konke lokho konke asihlanganise kube into eyodwa uyangibiza ukuthi awuzolalela nangu ngifuna umshaya emoyeni yema ngithi ngiyafika hayibo ipromo yayisevwa ngenye into aqhoma segijim athi no magic fanele lesidlale ipromo ebalekile umuntu ayizwe emoyeni umuntu athuke seyidlalile lo promo uzo izinto zakhe uzoza manje ushaya mina nje ngizenze nje dokubamba ukuthi obsession hey no it was good nanokuthi after unjinji wasekuba uSandile
uyayibona ipattern yokusebenza ikakhulukazi abantu esasinabo kwi breakfast show Yeah. bonke Unjinji usuke lapho waya ku Lady D. Yeah. kwaze ngena usani Usani Mdlalazi, yeah. Asivume Magic. Yeah. Amatembe unalo iso le talent. no shit Wena somkhulu. Thank you. Yeah. kodwa naye efika kwi-interview ngoba ngaba nenhlanhla ukuthi ngibe khona Yeah. kwaze kwacela ukuthi sicela ukubuza ukuthi isiZulu yasazi ngesikhuluma Eshibli. eshibilika nami ngibe ngithi hey wenzani hey angilanga lapha waze khuluma ke kanti no Gaddafi efika naye nevoice epholi ngithi lo sisi Yisho ukuthi kimi lo mama. Ukhokha manje ngoba lapho sengibuziwe Yeah. sengihola. no hot no kodwa nje egcineni sithi kumndeni nakubalaleli Yeah. ngicabanga ukuthi into efase ikhumbule ngayo uMandla uNjinji you voice of the station Yeah. Yeah. perfect Hey mfethu. khaca bekuba nosejika lento bekuyivoice yakhe besambela indaba ezahlukahlukene umasipala ngoDisember bekuyivoice kaMandla besiya kwi birthday yokhozi ePietermaritzburg bekuyivoice yakhe uMandla ngaphandle kwevoice yakhe hayi bingemnandi so ukuba ne voice epromote stage ubolo nje iyashaya insizwe Bagwaza abaduduzeke. Kubaluleke kakhulu ukuthi si celebrate impilo kaNjinji. Yeah. Singikwazi ukuba noNjinji kwazi basekugcineni. Noma seseshile la ukhosini bekunokunguSimamfaza wakhe. So mase kuyisikhathi Hey, bird. uNkulunkulu mezokhuluma nomuntu wakhe ezomlanda. It's a conversation that happens between uNkulunkulu nomuntu wakhe. Thina sibe privy to that. So sibonge I think namhlanje umoya enguthola e-studio is the same moya sasiba nawo masisebenza noNjinji. Ikusizwe ngathi sinomsindo kakhulu Yeah. kanjani. Right. So even kwamagwaza ozamo no unkosikazi kaNjinji mabaduduzeke nezingane zikaNjinji Yeah. but isithombe engafisa ukuthi babe naso sikaNjinji lesi sinaso nathi ukuthi masikhuluma ngoNjinji siyafa insini Yeah, bakithi. siyafa Yeah. insini so kuko konke lokho sibonge futhi nethuba because mhlawumbe uNjinji bayengakusho lokho kaningi uMatembe yabo inkulu indima ayidlalela uMatembe empilweni zethu Yeah. kwayena uMagic because thina singo producer semuva sinabababheka semuva asivele emoyeni kodwa izwe lisazi through bona uMatembe naye uMagic Yeah. bebazi uNjinji wami yenza ududu uNjinji Lizi uGaddafi Yeah. yabo kubalekile lokuthi uma usohleli lapho in your platform udlulisa ibaton to somebody else Kunjalo, so kunjalo. sibonge kakhulu kuloko nakukhozi ukuthi liyasithemba even though singekho available okwamanje but sibongile ngamathuba yabona sibongile kakhulu Yeah. sibongile kakhulu bandla Awubakithi yabo. nisithembe kakhulu Siyabonga. Sanyobe ungathini mfethu lapho lokugcina? elami lokugcina bengithi uma usuku usakaza emsakazweni bayithiwa abantu ababalekile nomsakazo osukelalela njengamanje Yeah. kuba no content producer content producer is your immediate boss umuntu wakho obika kuyena okwaziyo Yonke into futhi. uyakwazi mawukhathele wakwazi mawune energy uyakwazi mawu khona izinto oyibukayo oyifunda yabona ingqondo yakho ukuthi ayikho ngibonga uSma besaphila wena noZandile ukuthi bangenze I looked good eradweni ngabuke kwangathi ngazi kakhulu Futhi kungoqala siba no producer sasiyathi sifikele ekhaya sithi isikhathi singenabo. yingakho noma ikube ngakho All of a sudden mlaleli ngicela ukukhuluma isingisi. All of a sudden usunomuntu manje ozokutshela indlalela ngosikhathi sokuthi uzokwenza ukuthi hawu hey konje. Yabo. So uSma noZandile kakhulukazi mina bangenze ngabuka lo muntu owazi kakhulu because of ukusebenza nami ngiyayikhandla ke mina kakhulukazi 2 uNjinji ngoba ngaqala naye Yeah. wangenza umsindo we-radio kwaba nama moments mokuthiwa yabona ngiyakhumula ngasake saba sakumphathi station nomphathi wenhlelo uZandile noSma umdlalo wase ngicela ukuphuma kancane umdlalo wase nje efuna ukuthi into yakhe angidlala ngemoyeni eyiprom ha no kwafuna ngixolise as a presenter what no ngisebenza kanzima ngihlanzele umsindo le Wena ungudlala wena. bekufanele Magic udlanto yami Magic Ngathi uya ngempela. so ngeke ngize ngikhohle lonto Yeah. uMandla wayeza athi yabona ke phela afike eduze manje yabona into yami yabona into yami oyidlaleka after 7 so Yeah. abantu abanje ngo technical producer nabantu abanje ngo content producers bakwenza as umsakazi
Yeah. Ubukeke akubalaleli undamanzi. Kubalekile. Angiyabona yeah. Bantu abaziphele na umgqomosha wakamthetho la emva kwami. So yeah, umile lapha. Ngicabosela umabheke. So bengicela ukuthi kubalaleli kakhulukazi bathanda ivoice kanje nje alwehlanga nehlanga. Number 2 we family alwehlanga nehlanga. Ngicela nikhumbule okuhle ngonjinji. Hey mfethu. Khumbula top 20, khumbula ukuthi uyivoice stage, khumbula as a technical producer, as ubaba, as indodana, into ofasibe nayo. As celebrate ukuthi ina enhle ayenzile emhlabeni. Qedile ngethole sibi. Manje ngizile bathi bakho available uzandile beno sima sibi. Bathi ngibuza abalaleli because sibiya wena ukanjani sibiya 3 minutes to 6. Bathi ngibuza ukuthi sibiya ukhona available mfethu. Lo Pulwan. Bakale ukubona. Bakale ukubona. Ukubona. Acela nje nqoqe. Yeah. Siyabonga bafethu niphile nje. Siyabonga kakhulu. Siyabonga nina ukuthi nje nisezikhathi sizopho ngemswaneni ngonjinji inkulu kakhulu into eniyenzile bafethu abalali bethu bakwazi ukuthi nabo baduduzeke. Si celebrate nje impilo kaMagwaza. Siyabonga bafethu. Yeah.